nginenkalakatha la uWanda wakashange phansi eHammersdale. Kwanda Yeah. ufunani la mfana kaduma kude? Hayi la ngizobuka ikhosi idlala la village. Yeah, uyalithanda ikhosi. Hayi cha ngikuthanda kodwa ngizolibuka nje. Ubuka ibhola. Yeah. Support yiphi team wena? Ngizaphothi Sundowns. Oh, okay. Ma ubheka ke wena i-league iyapi? Iyapi league njengoba nje nayi iyadlala phela iyapi league? Iyendlini kwa Sundowns. Oh bani labo iSundowns wasuthemba kangaka? Abantu nje ama-player Yini enza ukuthi uthi i-league yakuSundowns? bazimisela. Bafuna ukudliwa, bafuna bazimisela nje. Yeah. Ayiphatha kahle. Awulesabi ikhosi? Ngilisabi ikhosi. Ikhosi lithi lizokushaya nge-6 May bese iPirates ithatha ileague. Lokho mina ngikuvuma ngoba ngilithembile kakhulu iSundowns. Linamandla kakhulu. Ubani lo obani labo bathembe kakhulu kuSundowns ngoba inebhakane awulesabi? Hayi ngilisabi ibhakane. Angakaze ngalisaba. Yeah. Manje obani labo bathembe kakhulu kuSundowns mhlawumbe ukuthi bengakwinela ileague? Renas, uAllen, uMukwena. Yeah. Balishapha kahle inethi. Yeah. Ibe ngibathembile. Ibhakaneya ngoba idlala nje kusasa abantu engathi nibanga nabo kakhulu. Uthini imidlalo webhakaneya neGalaxy? Hayi angiliminyele kodwa ngifuna kube umdlalo nje ushube. Yeah. Qhudelana. Yeah. Yeah. Chiefs kusasa? Hayi ngawina yona ingithusi ngoba yona manje siyehlile. Yeah, mina ngisengiphambili phezulu. Yeah. Yeah. Okay, iSundowns iyadlala iChampions League mhlawumbe ungathini kubafana bakho ngoba bayabuka la bakhona bazoyibuka le video khona manje? Angazi ngathi baningi ngingakusho kodwa hayi ngathi mabazimisele. Yeah. Bizodlala nje iSundowns. Yeah. Babukele umdlalo omuhle ozobukhona basupport. Yeah. Yeah, ngasho kanjalo. Yeah. Siyabonga Shange phansi eHammersdale. Phansi. Usuka le uzobuka ibhola la? Yeah. Hayi uyingwenya. Yeah. Siyabonga. Siyabonga.